Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Leli verse leli eke engizokhuluma ngalo ke manje ivesi elibheke kumaKristu straight, labantu laba abakholelwa esiphambanweni. Namhlanje mKristu omuhle ngifuna ukukutshela ukuthi lesiphambano lesi wena okholelwa kuso umdali wakho, umenzi wento zonke, umvela kuqala, umdala weinsuku uthini ngaso, ulalelisise. Ngivula incwadi kaJeremiya 10. Ngiyoze ngiphelele ku-14 uma ngabe ngingaphosisi. Jeremiya 10 verse 1. Zwanini izwi likaJehova alikhuluma kini ndlu ka-Israyeli. Usho kanje uJehova uthi, ningayifundi indlela yabezizwe, ningashaywa luvalo ngezibonakaliso zasezulwini ngokuba abezizwe bezesaba, ngokuba imikhuba yabantu iyize. Lokhu kugawulwa umuthi ehlathini ngumsebenzi wesandla sesisebenzi ngembazo. Bawenza ube muhle ngesiliva nangegolide, bawubethela ngezipikili nangezando ukuba ungazamazami. Ungumsebenzi okhandiweyo, awukhulumi, uyathwalwa nokuthwala ngokuba awuhambi, ungawesabi ngokuba awenzi ukubi, nokuhle awunakukwenza. Akekho onjengawe Jehova, umkhulu, igama lakho likhulu ngobuqhawe. Ngubani ongekwesabe Nkosi yezizwe, ngokuba uyimfanelo yakho? Ngokuba phakathi kwabo bonke abahlakaniphileyo bezizwe nakuyo yonke imibuso yabo akakho onjengawe. 8. Bayiziphukuphuku, bayiziwula bonke ngukulaya kwezithombe, kungumuthi nje. Ngiyaphinda futhi 8. Bayiziphukuphuku, abantu abenzani? Abakhonza isiphambano noma abakholelwa esiphambanweni. Labantu abathi thwala isiphambano sakho yoshiye ekufeni. Lawo bantu labo uNkulunkulu uthini? Uthi bayiziphukuphuku, bayiziwula. Jeremiya 10 verse 8. Bayiziphukuphuku, bayiziwula bonke ngokulaya kwezithombe nje, kungumuthi nje. Nezingcwecwe zesiliva ezilethwe zivela eThareshishi. 10. Kepha uJehova uNkulunkulu weqiniso, unguNkulunkulu ophilileyo nenkosi yaphakade. Ngentukuthelo yakhe umhlaba uyazamazama, izizwe azinakuma ngokufutheka kwakhe. Niyakusho kanje kubo nithi, onkulunkulu abangenzanga izulu nomhlaba, labo bayakubhubha emhlabeni nangaphansi kwezulu. Wena-ke okhonza uShembe, wena-ke okhonza uJesu, yazi ukuthi ngelinye ilanga loyo Shembe loyo wabhubha, nalabo sabakhonza manje bazobhubha ngelinye ilanga. NoJesu naye usazobuya emhlabeni azobhubha. Nawe wena okhonza uMariya ocwebileyo, yazi ukuthi wabhubha lowo Mariya loyo ocwebileyo. Nawe wena okhonza uJehova, yazi ukuthi loyo Sathane loyo osobizwa ngoJehova namhlanje owamnikwa amaRoma, naye uzobhubha ngelinye ilanga, ngoba uNkulunkulu uYahwe akayena uJehova, noYeshua akayena uJesu. Ngakho-ke be very careful. 12. Wawenza umhlaba ngamandla akhe, walimisa izwe ngokuhlakanipha kwakhe, ngokuqonda kwakhe waleneka izulu. Lapho elizwakalisa izwi lakhe kungukuhlokoma kwamanzi ezulwini. Uzikhuphula izinkungu emikhawulweni yomhlaba, enzele imvula unyazi. Awukhiphe umoya endlini yengcebo. Bonke abantu bayiziphukuphuku, abanakwazi. Bonke abakhandi bajabhiswa nezithombe zabo ezibaziweyo, ngokuba izithombe zabo zibunjiwe zingamanga, nomoya awukho kuzo. 15. Ziyize umsebenzi wenkohliso, ngesikhathi sokuhanjela kwabo ziyakubhubha. Uzwile-ke indaba yesiphambano? Umsangano nje into ekhandwe ngezipikili, yakhiwa laphayana yahlanganiswa ngezipikili, wena kuyoguqa phambi kwaleyo nto le. uNkulunkulu uthi uyisiwula, uyisiphukuphuku. Akusho mina, funda incwadi kaJeremiya 10. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.